Kunjalo mlalo Ukhozi FM uhlelo sigiye ngengoma kanti ingozi singena kuyona njengamanje ingozi la sithi khona Sikleza kogwansile njengoba ke siyasibone la ensukwini la suye khona kuyisizini yokugraduate labafundi khona suke bethweswa khona ke imizane siyasibona abafundi ke bejakadula lapha stage begijima abantu othi basina ingoma abanye benza noma yini ongasuyicabanga kodwa esuke ikhombisa okujabula ngendlela yeAfrika usukume noma kanjani abantu suke bekhona befikile behambele umcimbi beqiqiza bebona ubuhle bento esuke yenzeka estage kodwa ke Dr. Ngogi Mahaye bakhona abantu abathi angathi lonto leyo ubuqaba kubikelele nje ngokubikelele akazi ukuthi uthini ngale ndaba Nginibingelela Ukhozi FM ngenhloboshana ethela ubusika nehlobo. Hayi macengwane isihloko lesi siyinkanakana sempamba ikweci uma kuya ngoba kukhona abantu ikakhulukazi abebala lethu. Abantu bakithi abansundu abamnyama eseke becabanga ukuthi lowo muzwa ukugiya uma umfundi esethola ethwesa uphephelo gwalagwala ethola iziqu zakhe. Cha amacengwane singajabula ke ukuthola ithuba namhlanje ukuthi ke sicacise ukuthi isuka phi lonto leyo noma isuke yenziwa yini. Kafushane nje amacengwane singathi uGadiasumusi ikitori Ubahamba nje lo. Kathi umusikitori eseqalile bahayi. Angithi lona iculo leli eliculwayo uma kwenziwa lo mcimbi omhle kangaka wokuthwesa kweziqu kwabafundi. Oh lethi kakitho kakitho. Ngazi kanje. Zihambe ifundiswa ngapha kuchitheka imajazi abomvu yabona amnyama abomvu amnyama abomvu akuhlaza nalawa procession lawa ojenge lolo usuke lungena labantu abahonqondo nkulu. Kodwa kafishane nje macengwane lento isuka kulo iculo uqobo noma libhalwe ngolimi ongelona olwethu kodwa nje uGadia Musi ikitori uthi let us therefore rejoice asijabule utasijabule manje ukujabula ngezizwe sikhombisa ngendlela ezihlukene okuqhamuka kumasiko nesikompilo lethu ngakho asikwazi ukuba nendlela eyodwa nje yase western noma yasentshonalanga ufuneka uma sijabule ngayo ngoba uma sizokwenza lokho macengwane siyayithatha sibeke emizweni yabanye abantu abajabula ngekwemizwa yabo. Ngingasho nje ngicabanga ngithi ukusina ingoma noma ukugida lapha estage usuke kungalandiswa inoma yini kodwa sokwenziwa imizwa usuka emizweni usuka ezinzweni ngalokho imuzwa nezinzwa kudala usinga usuka usinga nakusinga kuye nakulabo suke behle phansi bonke azayinhle into bena bese bayananela ingakho izosiqhuma umkikizelo bakikizela phela ngoba bayananela lokugida okwenzeka lapha estage uyazi ukuthi abantu besina ngisho iNazareth khona kwasina lapha nomalume wakho azojoyina impela la eduzile la ku-estate ubona uthi lo sekumgidwa kwashaya umndilo bashaya impela nje bayithi hayibo kwenzakalani usekumgidwa sezulwini yebo ngoba umuntu angithi ke ukhomba ukuthi inkolo yakhe isukaphi inkolo yakhe ngakho uma ejabula na ujabula ngokwenkolo yakhe ngoba ngokwenkolelo yakhe macengwane nje bekhona phela nabadansayo ngoba bekhona nabadansayo bashaya amavosho yebo umuntu wenza ngalokho sokufika ngaleso sikhathi okay ngakho kuyekusiphuzeleni inweleke amacengwane ukusiphuzela kwenela amacengwane akuyena into yokudlala uma kusiphuzela nje unwele khumbula ukuba sake satsho sathi unwele ilona oluhlanganisa umuntu ophila kule nyama esiphile kuyona neminye imihlaba ekuyiyona egade nesho ukuthi impilo yethu kumele ihambe kanjani kodwa ke amacengwane ingoba nje isikhathi asinaso amacengwane kodwa uyabona nje uma uqhubeka kulolu liculo lisho ukuthi asijabule ebuncaneni bethu singajabula nangezinkinga esibhekane nazo ngesikhathi siya ngoya sibabadala ukhumbule phela ukuthi abantu asuke bethwesa imnyezane
kuba abadala nabancane bayasho ukuthi emva kwempilo yabo obuncane eceleni bawugcina nabo bebadala ikhuluma into ejulileke leliculo ngoba lihambe leze lifike ekutheni umhlabathi esiunyathelayo wona ngeyilanga lomhlabathi osiqheba. Mahaye ukhuluma ngaliculo mangeno professor lapha ngikhuluma ngalo impela amacingwane linencazelo nje kanti linencazelo enjalo lihamba lize lisho lithi sijabula ngoba siyakhumbula ukuthi impilo yethu isukapi impilo yethu imfishane kulomhlaba yebo kuzohamba siphile bese siyafa likhombisa ukuthi noma singasekho thina kulomhlaba kodwa kongqondo nkulu noma amanyuvesithi esike sifunde kona funeke wona aqhubeka aphile kade ingakho kuthiwa ke Viva Academia lokho kusho Vivat Academia lokho kusho ukuthi long live the university. Imisiphithi iqhubeke ibe nempilo endo noma thina singamaqhawe awo sesisithe Viva education bathi long live education bathi khula mfundo yakithi bathi sicebile ngokwethu sibahle futhi siyayithanda siyayigqaja ngamasiko ethu and siyakhumbula ukuthi noma sangafundanga kanani kodwa ngeke siyeswalibale amasiko nangendlela yethu yokuphila singama-Afrika. Indaba enkulu lesikhuluma ejulile kakhulu sikhuluma no Dr. Mahaye sothi shwi nje etolo mesibuya siqhubeke nayo le ndaba. Ingosi Sikleza kogwansile siqhubeka naso njengamanje singena esigabeni sesibili njengoba namhlanje ke sibheka ukuthi bese ngaba nalo yini iculo esingalicula nje ema-universities ebelingakwazi ukuthi ligqugquzele ubunjalo wethu thina njengama-Afrika likhombisa ukuthi siyayiqhenya siyayiqhatha noma sesifundile kodwa imfundo ayishintshi imvelaphi yethu. Khuluma no Dr. Mahaye ke la ufuna ukuyichaza ke le ndaba dokotela. Ngelilanga amacingwane uma imfundo yethu sesidecolonizile sesifake kuyihluzo sayihluza kahle ngokwemvelaphi yethu ngokwehlukahlukana. Khumbula amacingwane ngangasho kulomsakaza ngathi singamakhamete ngake ngasho ukuthi sivelaphi ngasho ukuthi sivela lapha eNile Valley sikama ukupapyrus ingakho abanye bathi singamakhosi ohlange ingakho phela indaba kaAdam isuka khona lapha ohlangeni lapho imvelaphi yethu khona. Ngakho ke amacingwane uma sesidecolonize sihluza education senzifalana nathi so ke singene nje sithi sicula iculo nje sicula ihubo Cula ihubo kube ama-university nje abe namahubo akhona angamahubo akithi kethiwa nje kulana ngoba kunehubo elikhona ngoba sinalo iculo eli-accommodate wonke umuntu wase-South Africa okuyi-national anthem okusho ukuthi njengoba nalapha vele mhlawumbe kukhona beZulu kukhona beSuthu kukhona abaPedi bese ngaba neculo elipromota i-education kodwa ehlanganisa wonke umuntu okhona ehlanganisa zonke lezi libo but zonke zenko lezi ilimi noma izizwe kodwa malishiwo lisho libe nomgqumo yebo kufikela uthi malisho khona ukuze uthi hayi nami ngingachenza uma ngiyumXhosa nami ngingachenza indlela esi-Afrika ihamba lapho thina singamaZulu sihamba bese siyaxhumaxhuma sinyakaza angithi yabona ke lapho ke sesifaka lapho impela kulaba esingathi ba umtsinsi noma nathi esafika sebezinzile lapho laba bamakhowensa sibafake nabo lapha kube sesikhuluma ngathi ke lapho ngoba phela thina ngake ngasho kuwo lo msakazo ngathi phela thina sibabiza ngama-Hottentots nama-Bushmen ngoba amagama lawo ababebizwa ngawo efana nenhlamba ngoba nathi sake sabizwa ngegama eliqala ngo-K. Sikusho lokho macingwane ohlelweni la khona sazi ukuthi uphethe uhlelo olubaleke kakhulu uhlelo lapho sifaka khona umaskandi sifaka khona abaculi bakithi abacula umculo okusukisa usingo okumculo wemvelo bebethi ke kwakuthiwa singamabhenqa amacingwane yes igama lisetshenziswa kodwa linhlamba kwakuyigama elinokusicwasa phakathi uthi amabhinqa umuntu engafuna ubizwa ngebhenqa phela kwakuthiwa singamabhenqa ngoba vele sasibhenqa sibhenqa amabheshi sibhenqa igege sibhenqa idiya sibhenqa yonke into sishaya omakhelwane omakhwebane macingwane kumnandi kuyimvelaphi yethu ungahamba lokuze ukuthole bathi balihluza eBhayibheli kanti bakushila ukuthi injoba kaNkulunkulu igcwalisa ithempeli
kaMvele Nqangi igcwalisa ithempeli injobo noAdam noEva bembathiswa iphuku lithe lesingisi skin animal bembathiswa iphuku ngakho akuma uthi singamabhinca usho imvelo yaphethe impela ngoba singamabhinca futhi siyayiqhenya ngoba amabhinca ayike macingwane Dokotela angazi ngicabanga ukuthi indlela esichaze ngayo isiphendula imibuzo eminingi ebikhona yabantu abagiya ku graduate abantu betshela ukuthi lokho hayi they are being barbaric bethi hayi lokho ubuqhaza nje abakwenzayo namhlanje silethe impendulo ukuthi cha lento esuke bayenza i-right inhle Africa kumele uyi-express ukuthi ujabule futhi unayo indlela yobu-Africa oyi-expressa ngayo ingakho ke begida bekwenza konke kodwa kubaboneke lapha ke uprofessor sebethe thank you befuna kumvala thank you aqhubeka insizwe hayi madoda awusuka madoda sekusingi ingakho nami ngenze njalo bona sebekikiza ngenze njalo hayi ngakubona nawe dala kwathi ingane yenkosi ngathi mengiqhamuke nje ngifake ijazi ngaze ngifaka ambatha phezulu kwejazi ngathi mengiqhamuka nje kwathi ingane yenkosi kwasuka umsindo ngishawa nje vele umsindo sekusuka usika kumina ngathi mengiqeda ngagxala kabili kathathu ngashona le wathi thank you sengehluka kuMr Bani loyana ngamnaka ngashona le asolapha ngishaya inkomo awusuka madoda kwasuka imiholo lonke yebo akekho umuntu engafuna ukushutha nami ngalelo la wonke umuntu ofuna ukushutha nami so lokho kufuna ukuveza futhi ubuhle bemvunulo yethu i-attire yethu as ama-Africans abona amacingwane uma ufika emazweni aphesheya thina sike siwahambe abakubuzi ngokwabo bakubuzwa ngokwakini bakubizwa ngeisiko lakho bakubuza ngemvelaphi yakho ngakho isifundiswa ngempela uma uyofunda ugcine ufundile ufundisekile abonga amacingwane Oshana thela ubusika nehlongo noma kanjani Dr Ngogi Mahaye sibuya futhi sibe naye insukweni sikhulume futhi esinyihloko ngoba lento esiqalile iqala ihloko esinzima kakhulu se decolonization of education ukudecolonize sini sithini Mahaye decolonization futhi siyayiphucula kabusha kusho ukuthi sihluza imfundo sihluza ukube imfundo ikhulume nanathi ikhulume ngathi ikhulume nangokwethu sesingakufaka ke nakwabanye ukuze imfundo ibe nomsoco kodwa uyumsoco nje ikhuluma ngathi we decolonize because sisuke egameni elithi colonization ngenkathi besinika imfundo kwesinye isikhathi phela babefisa ukuba sibe abantu abangcono ukulekelela bona ubabona babe ngcono kakhulu siyabonga amacingwane kwakuthiwa mpanga ulala ngomkhono kwakuthiwa imess ayisifanele kushufa futhi bazoyenzani imess labantu vele abayidingi abantu bebantu education bakhona namanje abasakholelwa ukuthi lokho kusho futhi kwakuyiqiniso ebese kunikeza ke isimo omqondo esingalungile igcina ingane zethu engasayithandi imaths kanti imaths yaqhamuka eAfrika university yokuqala yaqhamuka eAfrika siyabonga amacingwane hayi dokotela angisasho kuningi angiyeke ngithi ngiyavalisa kuvalaliseki kuningi ukuphethe umkhodla wakho omkhulu ngiyathemba futhi ngokuzaso besinabe soyikhuluma le ndaba emsakazweni Ukhozi FM uhlelo liqhubeka segiya ngengoma uDr Ngogi Mahaye sethi shwi siyabonga